South Africa sanibonani nginibingelela bukhoma ngaphansi kwe-channel enkulukazi uhlanga media nesibamba lapha ya ku YouTube. Qinisekisa ke mongakaze Xobo Sitalo ungafaza usubscribe uzongafaza namhlanje kuyobe ukuthi uyaqala uyagcina ukungafaza yekuba uphinde ukungafaza ngale makuthi ubhorekile yithini so uthi hayi uya unsubscribe uyaphuma emabhozeni ilapho ke uyophinda ungafaze khona usubscribe but inhloso enkulu kakhulu ungafaza usubscribe ukuthini ukuthi usukufuna ukuthi yonke into esiyifaka usuhlanga media uzokwazi ukuthi utholeke i-notification eshoyo ukuthi hayibo sekunjalo ugijima uyamba uyobheka ama ukuthi umuntu oyithanda kakhulu inhlelo zethu uzongifaza usubscribe kodwa makuthi bowudlula nje hayi ke cha Nkosi yami ngeke size sikubambe phela ngeketangu ngenkani uyazi ukuthi uthandani uyazi futhi ukuthi yini ongayithandi but siyakucela usizame bandla ungafaza usubscribe ukwenzela ukuthi nawe uzoyithola notification makuthi khona esikuphonsayo phinde futhi uqikelele ukuthi ulike uyaungafaza le yokusubscribe umuntu kathi hey ngizothi ngiyaungafaza bese kudleka imali yami hayi la ka YouTube ayenziwa lonto akho imali edlekayo inhloso nje ukuthi uthole notification kuphela la kusubscribe khona kudliwe imali nakhona futhi usukufakile imininingwane yakho yasebhenki phela ngeke baze bayibhule imininingwane yasebhenki uma ungayifakanga ukuthi uyabona sekudleka imali yakho ungafakanga imininingwane yasebhenki impembu ngeke kukancane kama lohlelo kuyiwhy mina ebantwini bebonke engane ukuthi ukhethe ukuthi lobuhlungu ubuzwise bebaningi kangaka abantu amabhillion namamillion abantu wena ukhethile ukuthi uzozwisa mina nje lobuhlungu awuzaba mina noma iphara mpembe emgwaqweni ukhetha mina nje ukuthi wena uzozwisa mina ubuhlungu namhlanje futhi olunye futhi uTalatiya utavatava ubutivitive sifuna ukubona ukuthi ke mhlambe kuyogcina kuphumelele bani njoba namhlanje futhi sizokwazi ukuthi sihlale nabanye odadewethu phansi sibone ukuthi silungisa kanjani impela ngathi abesifazane ngathi baneyinkinga eziningi kulezi insuku nje impela sidila nabantu besimame kanti ke inyanga yabantu besimame seyidlulile seyiphelile beku August manje seganga ngomunye umhlathi but ke sobona ukuthi khamba kanjani ake sihambe se-studio phinde sikubingelele futhi imbukeli lapho ngasekhaya usabuke yona iwhy mina ebantwini bebonke engane ke ukhethile ukuthi lobuhlungu obuzwise mina siyiwhy mina ke thina sibukelwa lapha ya ku YouTube ngaphansi kwe-channel ke empeleni ekuthiwa uhlanga media silungisa inkinga zabantu serious kakhulu futhi so namhlanje sizokhuluma nangosisi nje ake sichazele kabanzi ngaye njengalokho khona umuntu esesitshelile ngayo ukuthi lo sisi usiso kanje but manje sesifuna ukuthi simthole ngendlela yethu ukuthi ngabe kuqinisiwe yini bakithi noma ngabe kuyidlalelwa ngengane zabani ngengane yomuntu kuyenzeka umuntu akhulume kabi ngawe ngoba nake kuzonda kuyenzeka futhi umuntu akhulume kahle ngawe ngoba naku ehlosile okuthize azi yena ukuthi wenzani kanti akukho njalo siswami siyabonga ukuthi ufikile siyabonga kakhulu mhlamba siqale lapho nje ngoba abantu basibukele lapha emakhaya ngiyafisa ubatshela abantu ukuthi ubani igama lakho nesibongo yebo mina ngiumbali wakaNgcobo okay kunemibuzo siswami ngifisa ukuthi ngikubuze yona but nje angifuni ukulula kakhulu ngifuna ukuthi nje halamusi ekhaya uma nobaba basekhona yebo basekhona okay bashadile bahlala ngokuhlukana kwenzakalani bashadile bahlala ndawonye ukhula ngaphansi kwesandla sabazali abashadile yebo bunjani ubudlelwane bama nobaba ma ubuka ubudlelwane obuhalelekayo nje nawe ma ukhula yebo buhle kakhulu buhle kakhulu okay ukhona umuntu mhlambe ozibona so uphelele kuyena noma mhlambe nawe usabheka usaqala qalaza hayi ukhona engibona ukuthi ngingagcina ngiphelele kuyena ubonani nje indlela esithandana ngayo uthando lwethu luhle kakhulu siyathembana akaze ngibone izinto ezibheke eceleni lo thando kanje likaze kufice ngaphambilini mhlambe like uzibona ukuthi ayisengiphelele la phinde kuphele mhlambe uqala ukusho akaze kufike kulesikhathi esingaka sesikuba yikhashanyana nje nje kuphela nesikhathi singakanani no brothers sinominyaka emithathu 3 years okay lutho kuvela ekhaya bengakaveli ekhaya khona ukuphathekayo mhlawumbe kunihlanganisayo ingane okay nina ingane inganani manje ineminyaka emithathu nayo nathi nidibana nje kwavele sahlala hawu lutho kodwa nangahlukani naqhubeka saqhubeka sathandana wow kwaba ukudibana nje no izinto ezikanje phela ziyenzeka yabo even though ke phela singajwayelekile but ziyenzeka
like kwakuyinto enaniyiplanile noma uyinto ezazi kwazenzekela? Hayi kwazenzakalela bana sasingahlelanga. Wajabula kodwa yena mase khona ingane ukuthi ziyakhala ziyasho. Wajabula kakhulu. Yebo. Okay, ngoba isikhathi esiningi kuyenzeka uthola ukuthi uzothi mawushelwa umuntu wesilisa mhlambe eyibeke njengomuntu ongazuthi akanayo umuntu anaye kodwa uthola ukuthi unayo umuntu. Mhlambe nawe ngokubuka ipotential kulomuntu okushelayo ugcina sowuqamba amanga na uthi awunawo umuntu ebekhona. Kulobudlelwane nabuqala nalomuntu wabuqala naye njengoba namhlanje nila kulo 3 years. Akaze zibe khona niyihibe mhlambe noma ubhiqiqi obuthinta abanye abantu mhlambe abebekhona empilweni zenu noma bakhona. Hayi wafike nje oyemuntu osanda kuhlukana nomuntu abethana naye. Kodwa engenamuntu ngaleso sikhathi. Engenamuntu. Okay. Umuntu ayethana naye umuntu kanjani mhlambe bebe ayikho into ephathekayo bebahlanganisa. Bahlanganiswa ingane. Oh. Umuntu onikanayo izingane. Uyabusisana, uyablessana, uthi nayi blessing yakho nawe naye yakho. Okay, nalomunye benengane ne? Alright. Baby mama njengawe. Baby mama njengawe. Bunjani ubudlelwane bengane nobaba le enye ingane? Buhle, uyayithanda ingane yakhe njengoba ethanda yami. Ukuphatha kanjani ngoba phela kunalesimo la khona uthola ukuthi qala kube khona baby mama mhlambe ucela into ukuthi naka amanabukena phela engabe mayisanabukela naye ingane iphelelwa umkhero naye ingane lezo inkulumo kanjalo ziyafika mhlambe noma khona indlela ezifika ngayo enokuhlonipha wena noma sinayo umuntu wami isenza isivumelwano sokuthi ngcono uma wengane lo akhulume nami mefuna izinto ngoba uma wengane uvela fone noma ngasiphi isikhathi asithanayo uthi ufone ebusuku sesitela akanaso nje isikhathi esihlelekile ukuthi ufona ngazi ukuthi bayathandana akakwazi ukuzibona la akaleleke khona ukuthi angabe seqala ma ungangihlebela nje mhlambe mefone into asuke ekhuluma ngazo ziyalithinta uthando angibazi phela base besefonini bobabili yabo ubona uwazi kanjani wena ukuthi kusuke kuyena uyakutshela ubrothers okay kuphatha kanjani ukuthi bayakhuluma nje asiyeke ukuthi bakhuluma ngani ngiphathi kahle akungiphathi kahle angithandi ayithi naku kuyenzeka uyahlukana nobaba wengane yakho manje kunezidingo eziningi ezizoqhamuka kuyena vele ubaba wengane eyiphi indlela ungaxhumana ngayo naye ngingaxhumana naye kodwa ngibe nendlela ngingenzi isinoma kanjani engazathi akanamuntu aphilisana naye okay ngiyakuzwa siswami ngiyakuzwa ebantwini ophila nabo nje abaseduze kwakho ngaba basekhaya ngaba bakuphi mangathiwa uyazikala nje indlela enophila ngeqiniso kahle ngayo nabo ungazinikeza bakusuka kwani kuya ku10 bengazinikeza u8 ungazinikeza u8 noma 9 okay ukuthi khona into engizama ukuyibuka la ngizama ukubuka le part yokuthi ukhuluma ngendaba yokuthi ubaba wengane wanavumelana ngokuthi kumele intombazane ifonele wena mayifuna something baba wengane but ngifuna ukuthola ukuthi wena uhlala kuphi uhlala nobaba wengane hayi cha angihlali naye okay okusho ukuthi mengabe fona lo sisi uzofonela wena bese wena ufonela ubaba wengane ukuze angithi ufone emini mefone emini kumele afonele wena ngifana kumele afonele mina bese wena ufonela ubaba wengane awubona mhlawumbe ukuthi mase kuthiwa kusuka yena ufuna ubaba wengane hey manje kukuthi nokuthi ngeke sihambe kakhulu isikhathi ake ngithi naku uyakufonela akakutholi uzogcina ngitholile phela ikhona inamba yababa wengane into iyaphuthuma awuhlali vele nobaba wengane nodla awuhlali naye nawe uhlalela la uhleli mhlawumbe ake ngithi ukegoli ubaba wengane ukeThekwini uma wengane naye futhi ula eThekwini uyafona ufonela wena ukegoli kodwa ufuna umuntu ola eThekwini la khona naye
Sengenzeka ngesimo sikanjalo kodwa nje angithandi. Awuthanda mfonela. Angithandi wona. Ekuqaleni ukhale ngendaba yesikhathi ukuthi ubuya fone noma kanjani. Sengithi ke mina ke naku ukufona kusemini. Inkinga phela yaqala la ekutheni size sifika nje kulezi zinto lezo ukuthi sigalelana ukuthi kufonelwa kanjani ingoba yena wenza kakhulu. Bunjani ubudlelwano bakho naye uma wengane? Hayi sibhekana. Nibangani ma? Sibanga kona ukuthi ufuna ukukhuluma yena nobaba wengane straight. Ukuthi yini angazi ukuthi nebaleka kangako. Oh yeah. Awuthanda khona nobaba wengane yakhe? Angithandi. Okay. No. Kunomuntu la olokhuzile osibhalele. Ngifuna umbone. Umuntu osibhalele la othi akezwani yena nesicefe mangithi ngiyezwa. Awubuke la umise njengoba ngemise ngizongafazela uplay. Sanibonani babukeli emakhaya, igama lami nguSinegugu. Ngibhalele uhlanga media ngoba ngifuna lungisize. Lungihlanganise no baby mama waba ubengane yami. So bawuthusi wo baby mama kodwa into ayenzayo angiyithandi ngoba akangihloniphi, akangithathele ekhanda. So mina naye namhlanje njengoba ngibhalile ngifuna sihlangane asho ukuthi yini inkinga yakhe nami ngisho into engicabangayo kuyena. Ngiyabonga. Angazi someme uyamazi lo sisi. Ngiyamazi. Okay, angazi ngicela ukuphinda futhi siyibukele. Hayi sengirathi. Uyadelela nakhona la njengoba ehleli delela nje. Umuntu odelelayo vele. Wanelela ukubuka la. Right. Okay. Yini ngempela ngoba ngibona ngazuthi anizwene naye ngoba naye aluzulaka lakhe. Nje ubona nje. Senake naqondana nje face to face nakhuluma. Asikazi. Kodwa nje njalo nje. Esixhumane ezincingweni. Kuba kancane nje phela inkulumo yethu kungaliwanga. Angazi ukuthi ulwisikhwelesani kangaka. Mawucabanga usafuna ukubuyela endodeni yakhe noma mhlawumbe emntwini ayithandana nangathi endodeni yakhe emntwini ayithandana naye. Ngokubona kwami ngazi ukuthi ikona phela indlela esixabana ngayo ayikho into engabe yasixabanisa mina naye. Kahle kahle. Engabe nje sibambisene kahle azwe lento engisho ukuthi alwele lento engisuke ngisho uma ukuthi asamthanda baba engane ulwela ini. Kodwa ke mhlambe ikhona mhlambe izinkulumo eziveza ikusasa noma ezithembisa ikusasa elithanda ukuba ngconywana phakathi kwakho nobaba wengane mhlambe makuthi niyini ixoxele mhlambe izifiso zokuye ekhaya kini izifiso nje ezikanjalo ukaveza into ezikanjalo. Ngiyathembisa yena. Phela nje ukuthi usanezingane ezincane ezimbili. Inhliziyo yakho iphatheke kanjani ma kuphuma imali iya kulomunye kube kunezithembiso ezinjalo engakayivezi? Ayikho namuntu engayenza ingane yakhe. Ngithi mhlawumbe naku kuyenzeka mhlawumbe ngelinye ilanga kutholakala ukuthi senenye ingane kungakuphatha kanjani lokho leyo ngane leyo imali ngaphuma futhi yekuyona ingane ezofika manje mina sengikhona. Yes. Ngeziphumo imali. Angithi naye uzobe kwingane yakhe ngiyithandile lephuzu lokuthi uthi akunankinga imali iphume ngoba ingane yakhe. Ngeke iphume kulezo fika ngekhona ngoba ngizobe ngenziwe islima nayo maye ngando uyobe kade engazi wabaqhubeka bangenzislima nayo indoda ngithi. So yonke into ke nama consequences akhona. Uma wengane nobaba wengane bakwenze islima. Bobabili ngoba bazobazi bobabili vele. Kwase kuphuma ingane engakwenzanga islima. Angihlangene ke naleyo nto. For the fact ukuthi iphumile emntwini okade okwenzile islima izongendleki. Angihlangene. Kodwa ngeke iziphume imali. Iphuma imali yona. Makwenzekile wathola ukuthi mhlawumbe uyikhipha ngo back door. Izosuka phela enxabana ngoba futhi basaqhubeka. Bayathandana. Okusho ukuthi ubaba wengane mengabe ondla ingane yomuntu asehlukene naye kusho ukuthi basathandana. Ngisho kanjalo kodwa kulo ofike ngamuva. Kube basathandana ngoba ufihlela ini. Okay. Yazi ke mina ngifisa ukuthi manginengxabane khona phakathi kwabantu ababili mayikhona indlela yokuthi ilungiswe ukuze bezoqhubeka nempilo kahle
mhlambe nomunye amtshela ukuthi engingakuthandi ngawe yilokhu nalokhu nalokhu ngicela ulungise lokhu khona sokwazi ukuthi siphilisane more especially ngoba nikukhuliseka ingane ngicabanga ukuthi siyafuneka isikhathi la khona wena noma wengane lo munye nizoke nihlale phansi nikhulume njengamantombazane nikwazi ukuqhubeka nempilo umkhuze la kumele umkhuze khona akuqonda ukuthi ingane umkhuze bese nikwazi ukuthi niqhubeke nephambili hayi ukuthi uzoba umngane yakho cha just nje ukubonisana Sabona. Okay ukhona ngicela ukumbiza Cela ungambiza Ngambiza ke. Okay thank you very much ngizozongiphikisa ngibona ubudlelwane bene ngathi abuhle ngizokhalaza okunye ke mhlawumbe ngaphambi ukuthi ngifone makwenzeka kube khona izingxabano enizibonayo eziba khona phakathi kwenu nobabili ngisho ngathiwa uyezwa ukuthi izinzipho zakho ziready kangakanani ukuthi zihlale emntwini noma lumeke noma shayeke ngicela ungakusebenzisi lokho la seningazixabanela nje nodwa mhlawumbe manihlangana le market nje la ukuxoxisana sibe right ngiyabonga kakhulu yebo ya sekunjalo ya mfana okay Tade wesekunjani Ngiyaphila bhuti njani? Siyaphila. Ngicela ngaphambi kokuthi sikhulume kakhulu mhlambe. Sizame bandla ukuthi siphathane kahle sisi. Ngisengizwile inkulumweni zenu nobabili ukuthi khona ungaboni ngasolinye. So ngiyafisa ukuthi lento siyilungise ngendlela eright uma ukuthi iyalungiseka. But okukhulu kunakho konke ukuthi siqale emnyomboni wayo la isuka khona ukuthi isuka phi. Ngaphambi kwaloko ngiyafisa ukuthi utshela ababukele emakhaya ukuthi ubani igama lakho nesibongo. Mina ngusine Gugu wakaZulu isibongo kodwa abantu abaningi bangibiza ngosine. Okay. Angazi ngaqala but ngiyafisa ukuthi utshela usisi wami ukuthi ngani sila namhlanje. Ngibhalele lana kwi-channel ukuthi ningisize nina ezi-channel ukuthi sixoxe mina naye uMbali sihlale phansi sixoxe njengoba sinezingane nomuntu oyedwa. Angitshela ukuthi kungani engathandi ukuthi ngikhulumele direct nobaba wengane yami. Angilawule anginikeza nje ama terms and conditions ukuthi yini kumele ngiyenze yini kumele ngingayenzi kodwa nami nginengane endingafika kuqala endodeni. Okay, ufika kuqala endodeni usisi. Yini isizathu sesi mhlambe ngoba utshela yena? Yes, yini isizathu senza ukuthi umbekele imigomo nemibandela ekukhulumeni nobaba wengane? Njengoba ngisho ukuthi yena uSinelo ubefuna noma ngasiphi isikhathi akasithandayo. Engazathi manje umuntu wakhe. Unomuntu wakhe naye. Kungane ezolokhu njalo ahlela fonelana nobaba umntanami. Unomuntu uyamazi khona ukuthi unaye umuntu akho noma uyacabanga ukuthi unalo kodwa asikho idingo sokuthi uso kancane ucingo Wembali awungitshele mawuthi kancane ucingo uqonda ukuthini ufona kakhulu mfethu ngifona ukuthini ngifona kakhulu uyazazi nje kufanele ngenze njani mengidinga ukukhuluma mangidinga ukukhuluma mina nobaba wengane yami ingane yami mina uficina 1 already yakhe na 3 ngoba wajaha ukumithi ufike endodeni manje usubona ufanele ungilawule ukuthi ngikhulume nini noma ngingakhulumi nini nobaba wengane yami angipheki ukuthi ubaba wengane yakho yini kufanele zonke izinto ivaye kuwena ngoba sekukhona mina ukhona nani sisi yini lo ufike nayo ayikho into ufike nani ufike nengane mina ngoba yami isilwane hayi ukuthi isilwane manje kufanele kwenziwe njani phela umuntu wami akena umuntu wakho wena ubaba wengane awukahle sisi uhlukane kanjani wena nobaba wengane yakho ngamyeka ngamshiya nje ngoba wayephithizela nje ethanda amantombazane endingane yayisayincane izinto eziningi ayizenza zaza affecta mina za affecta nengane kwakuningi nje angathi mhlawumbe sekuzobe kukuthanda indaba yini but uma uthinta igama lokhu affecteka mhlawumbe affecteka indlelani izini lezi awayizenza ngeke affect amantombazane bhuti akangile oqala nje 2 abantu besilisa mabe usunengane nomuntu wesilisa ingane ivele ube ngathi iphenduka isichitho kwi relationship so umuntu avela kushiya endlini mina ngangihlala naye ke
umuntu avela kushiya endlini ahamba ayoyigruvela ahambe ayokwenza lokho nalokhana ugcina uthola izifo lapho ugcine nengane iya affecteka ngendlela thizeni ngoba mewushaya ngesichitho wena mawengane ngeke singaweli enganeni ingane icosha izinto uma ubuye ebusuku mhlawumbe siyaxabana siya-accusation ngase ngibona ukuthi ingane iyakhula izobona ukuthi laze langalihle ekhaya. Ufika nini usisi ufika ukhona noma sowuhambile? Ufika ngikhona kodwa nakhona ngangingakamuboni ngangisahanjiswa abanye ababengasemuva yena uzoqhamthushuka ngoba sekuvela ingane ukuthi hawo lo muntu ngihamba nje kanti vele nayo sekhona. Ufika empilweni yomfana ukhona wena? Yebo ngikhona kodwa vele sengizohamba ngoba sengicikekile izenzo zakho bhuti. Imake siswami emva kokuthi ke sowumalile umfana ngoba phela akekho umuntu ojabulela ukwaliwa. Umfana usale wenza njani? Usale waqhubeka nentombi yakhe noma besenako ukuthi mawengane phela buya hayi buya bekwenzakalani? Ayi umfana uqhubekile ngoba phela into yabe yavela yathi vu emva kokuthi ngisuke mina yavela yathi nje vembu kwabonakala nje futhi kwavela ukuthi into ebeyivele yabo isiqalile vele mina ngihamba. Uthe makuhamba isikhathi ke walokho enakho vele ukungincenga yabo yabaza abantu besilisa lokho engincenga ukuthi hawu mawengane yami tontontoni hayi okay ka inkinga lapho ngoba kwasike saba khona isikhathi la mina naye sike sabuyelana khona engazi kodwa usisi kwaphela abafana benzana izilima vele. Ubuyela kanjani unakene usowazi ukuthi unomunye umuntu? Awaye ngincenga phela ngitshela ukuthi nje kwaba iphutha hayi ukuthi uyamthanda serious kwaba iphutha wakona ukuthi babe nengane kwaphela ngangazi noma wayekhulelwe yini ngaleso sikhathi noma ingane yayisikhona ngoba phela ingane zami neyakhe ishiyana kanje njoba eyakhe ina 3 yami ina 4. Sisikuvela nokuthi ubaba wengane useke waba noncenga encenga uma wengane yakhe yokuqala ukuthi babuyelane nanokuthi sekwakuveza futhi ukuthi into yenu wayiveza njengento engekho serious kwakuyinto edlulayo angazi ungathini mhlambe lapho? Angikwazi lokho mina ngizwa ngaye qala ukuzwa ngaye konke lokho awukuthembi? Angithembi futhi nje angeke ngize ngikufake ekhanda. Okay mhlawumbe ake sibuke le futhi again le indaba yokondla ingane ukuthi uhlala kini umfana uhlala kubo sikuphi isidingo sokuthi ungeyena umakoti noma ungeyena umfazi kamfowethu lo esikhuluma ngayo kodwa utholakala sokuthi ufuna ukuthi uma wengane aqala khulume nawe ngaphambi kokuthi akhulume nomfana ma uyibuka nje wena ngendlela yakho uyibona right? Ngibona njengoba eseqala iqamba mangithi umfana wakwafuna ukubuyela kuyena zonke lezo zinto. Ungamvumela ke wena umuntu kanjalo ukuthi akhulume nomuntu wakho? Ngicabanga ukuthi ifuna siqale sibheke ukuthi bakhuluma ngani uqala. Isongena phela ingane obviously iqalwa ngayo ingane. Abantu besilisa bakwikhi kabi. Okay. Kodwa njengoba ubuye usuke phambi kwamehla akho baba wengane ungabukhona mawucabanga abakhuluma efonini anikhuluma efonini sisi nobaba wengane? Kuyenzeka sikhulume ku WhatsApp. Sikhulume nje noma ke akusekho ngengane kuyenzeka kodwa sikhulume. Kodwa ziningi vele izinto umama nobaba ekumele bayikhulume mabe nengane abayikhulisayo ndawonye because awakwazi ukuncisha eyami ingane ukuthi ibe neaccess kubaba wayo kodwa yena eyakhe kube ku right ku wrong lokho. Ngoba ngicabanga ukuthi siswami ingane angeke izikhulume izifike ekukhulisekeni kwayo ikhulume nobaba wayo but umuntu kumele akhulume nobaba wengane ngokukhulisa ingane uma wengane yabo. Okusho ukuthi uma ngabe ubaba wengane ukuthi ufuna ukuncenga njengoba eshethu uyamncenga uzomncenga ushilo wena ukuthi akangamncengi kodwa uzomncenga. Ayike intombazane ethanda ukuchithelwa futhi wonke amantombazane ayakuveza lokho emadodeni nawo but amadoda still ayachitha. Ngizama ukuveza leyo ukuthi ungangafuna wena ukuthi mabathandane but indoda yakho mayifuna abathandane bazothandana naye mayifuna futhi bazothandana kulele kubona bobabili ukuthandana kwabo but ukukhuluma ngengane yabo bayakudinga ukuthi bakhulume ngengane. Lento ezinye izinto sizimele uyifake ecathulweni zakho ake ngithi nje mhlawumbe naku kuyenzeka uyahlukana nobaba wengane yakho kunezinto vele ubaba wengane uzomdinga kuzona uzokhuluma noba noma wengane ngaleso sikhathi ongisabe pho yena la ngoba nakho uyasho ukuthi bayakhuluma yini angisisele yona la ngicathi umbuzo kumele uphendule lo sisi Mbali ngikulethele ephuzweni lokuthi wena amakho WhatsApp uhlukile kunama calls ingane yami sina 4 iyakwazi ngisho ukuyikhulumela
oqala nje mesikhuluma ku WhatsApp ngeke ngithi ingane send i-voice note noma i-video note njalo ngoba vele for sure uyayipage vele nefoni. Kodwa siba khona isikhathi la ingane icelela khona mama ngicela ukukhulumela nobaba. I-phone call is the only way la ngingakwazi khona ukuthi ingane ikhulume nobaba wayo. 2 angikwazi mbali ukuthi ngifonele wena njengoba ungitshela ukuthi wena ene ngikisaphi la ngikulethela ngoba vele iyangicika nami lento yokuthi kufanele ngifonele wena njalo uma ngabe ngifuna ukukhuluma nobaba wengane. Ezinye izinto zama emergencies asikwazi nje asingakhohlisani ukukhulisa ingane vele kunzima. Bekhona into eshodayo mhlawumbe esikoleni nginenkinga noma ngifuna ngilandele ngifuna into engaso isikhathi uWhatsApp uyakwazi nokungawuphenduli mhlawumbe nje uyangiblock ngisho ungiblock kwesinye isikhathi ngiyithi ngiyasenda kuhamba u-antick ngize ngiphendule after 7 days. Ima-ke naye block inamba yakho ukuthi ngakwazi ukumfonela noma kwa-convert i-call ukuthi eyadivectwa yimini ukuthi mefonela wena mefonele umuntu akufoneleke kwenzakalani? Ngayiblock inamba yakhe. Efonini yamfana? Okay. Akafoneleki isidalo sisi? Uyafoneleka kwesinye isikhathi ngiyamthola kwesinye isikhathi angimtholi noma kuze ngiphoqeleke ukuthi ngisebenzise enye ifoni inamba ehlukile kunale yami. Ngeke sisi ngeke. Ngicabanga ukuthi too much. Ngiyazi omunye umuntu uzoyibuka ngeso lokuthi hey ubaba wengane yakhe vele kumele kube njalo. But egcineni kosuku labantu banengane. Kunezinto angekaza kwazi ukuzikhuluma nabo angakwazi ukuzikhuluma nobaba wengane. Njengaziphi nje? Angithi ingane yabo bababili. Izifiso mayelana nengane ziseyinhlizweni zabo ukuthi kumele ingane yabe ikhule kanjani. Kodwa ayikho into angayikhuluma nobaba wengane nami angeze ayikhulume nami. Yini le kuzomela kuze kube yabo bobabili? Angazi sisi nanga umbuzo. Mbali mfethu ungafuni ukungicasula lento isho nawe uyayibona nje ukuthi ayikho. Indaba nje ungathambisa inhliziyo ungivumele ngibe neaccess kuba wengane yami. Unayo umuntu wakho sisi? Nginaye but kodwa kuyabheda akhambi kahle. Yabona ke manje phela mawuthi kuyabheda akhambi kahle uzokuthemba kanjani lo ntombazana? Shuthi wena wonke ama-relationships body wonke ama-relationships anama-ups and downs. Leyo nto ayisho ukuthi sengifuna indoda yakhe bakithi umbali. Ngeke mina ngazi ngizothini. Angazi usamthanda ubaba wengane yakho? Angisamceli. Usamceli. Inkulumo yenu manje nikhuluma nje ikhuluma iphele enganeni. Inkulumo yethi ikhuluma iphele enganeni ngoba ingane yami ingane ehluphayo yabo yazala neasthma. So kuba nalokho ukuthi mhlawumbe iyesibedlela ama appointments and stuff isahamba nje odokotela abaningi. And into engingayithandi eyenzakalayo umbali eyakhe ingane ifunda ecrash right. Eyami ifunda kuma local lezi kolezi ezincane za local. Umbali mekwenzakalile ingane yami yavakasha lapha yana ekhona yena. Ingane yami yayi-mistress akayiphathi nje kahle. Ibuye ingitshele phela isisili sihlakaniphile. And iqhala ke mina yami ingane ifike ichazele nje into eyenzakalile exactly njengoba yenzakalile. Mhlambe yini yakuchazela yona ma? Ngelinye ilanga yafika kuyi-weekend kuyisonto. Kwathiwa ingane yami mina ayingayisontweni. Ayingayisontweni izohlala ihlale ikadiswe izingane zakomakhelwane. Kwabizwa ingane. U4 years. U4 years kwathiwa nje sala wena sizobiza ugeli lokamakhelwane ahlale nawe. Thina as ifamily siyahamba ke kuthi ngoba phela imichaza ithi kwahamba ubaba wayo ingane yabo naye umbali. Lonto le yangi u4 years lo okhuluma le ndaba engaka ukuthi sohamba njengefamily ntontoni. Noma mhlambe nawe wasowuzakhela nje ukuthi okay. Mina sengisho ukuthi bahamba phela bona as ifamily noma ingashongo yona ingane kanjalo. Kodwa yasho ukuthi mama mina ngisalile uAnti Mbali uthe mina ngisale uyawahamba nobaba bayisontweni. Kwayiphatha kabi ingane lokho? Kwayiphatha kabi ingane lokho nami futhi ezumzali kwangiphatha kabi. Kusuke sekwenze njani ke manje simabe sovakashile kamfana bese ufike kamfana ushaya umthetho othi ingane mayingahambi akahambe wena nomuntu wakho nengane yakho? Amangu sisilo. Wakhe izitori ezingekho angiyazi lento akhuluma ngayo. Wazini kanti wena? Mina ingane yakhe ngiyithanda njengoba ngithanda eyami. Noma ngizoyithanda exactly. Kodwa angeke ngize ngiyihlukumeze ngaleyo ndlela. Uyayihlukumeza kodwa hayi ngale ndlela ayichazayo. Hayi ukuthi ngiyihlukumeza, angiyihlukumezi.
ngeke ngize ngiyenze into embi enganeni. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe inkinga esibhekene nayo la ile ukuthi usisi ufuna noma inini. Mengasayeke lonto angaqhubeka kakhulu nobaba wengane. Ngoba phela afuna sibukele nalento wesisi le ukuthi ingane yakhe ayikho right. Yabona ingane ephila kule condition ayishoyo ingane yokuthi bonke abantu abangaba usizo bakwazi ukuthi basondelane. Yabo. Ngoba uma ukuthi iba nenkinga kubalekile uthathe into ubaba wayo ingane. Mase uzofonela wena nawe angakutholi uzomphendula emva kweinsuku ezo7 ingane ngashona nokushona phela. Labantu laba kuyaphoqa ukuthi kumele babe nobudlelwane. Noma ngasebona ubudlelwane bokuthandana but kumele bekwazi ukutholana mebedingana. Kukhona ungalekelela ngako wena mhlambe uma ukuthi ingane inenkinga mhlambe usuke nawe mhlambe uyoyithatha uyiphuthumise esibhedlela kukhona ungalekelela ngayo. Ngingasiza la ngingasiza khona. Njoba kuthiwa ubungatholakala uphendula emva kweinsuku lokho sikuthini? Angikwazi lokho. Akukho? Bali ngasuphika yonke into manje. Uphika yonke into ngoba phela lento engiyishoyo ezinye nje in fact yonke lento engiyishoyo iyona injengoba injalo indaba sime phambi kwamakhamera uqamba amanga. Usubethini yena kulawo ma message noma kule phone call usuyekhuluma nami kanjani? Kisuke ngikhuluma naye kahle uMbali inkosi yami yipi indlela ekufanele ngikhulume ngayo nawe Mbali? Iyipi indlela ngoba phela wena usuyiphathisa komfazi wakhe. Usuyiphathisa komfazi uzenza umuntu olotsholiwe noma ushadile. Awushadile siyafana nje Mbali. Iyona kuphela into ekufanele uyamukele leyo ukuthi mina nawe sikwiposition efanayo umehluko ukuthi wena ke usacambalala nayo kwindoda ke. Oh sisi ngikuzwa usanifani mhlawumbe ngicela ukwenza umehluko nango umehluko wenzile ukuthi umehluko ukuthi wena usacambalala nendoda mhlawumbe noma senobudlelwane na nawe uthi uyasho futhi usanifani inihluke ngani? Asifani. Yena akanayo ilungelo lokuthi angakhuluma nobaba engane yami noma nini. So angayifanisi nami mina ngiyathandana naye yena akasathandani naye. Futhi ukuthi ngishadile ngilotsholiwe akunjani njani akudoko ligayile yena leyo. Naye akabhekane nezomjolo wakhe ashiye ezami. Ukuthi yazi Mbali mina ngibukani sisi ngibuka ukuthi ingane eyakubo kamfana ingane eyakubo kasisi. So abantu abane access kule ngane umfana nosisi. Vele wena ayikho into ekuhlanganisa kakhulu nomfana ngaphandle kokuthandana. Ayikho into ekuhlanganisa kakhulu nomfana ethinta isibongo sakhe noma ethinta ilikubo. Wena usakhuluma izinto zakini usadila nezinto zakini kahle kahle. So sengaphezulu kwamandla akho lokho ngoba okwakomunye umuzi ingane yakomunye umuzi nawo wakomunye umuzi usashayelwa umthetho wakini noma ngawushaya umfana umthetho kuwena kodwa ngeke uzuphumelele uyophumelela wakini ngobani ngoba owakini wena awuyena wakubo kwamfana. So ukuzokhuluma nokuzongenelele indabeni zakomunye umuzi nakhona ngathini kungavuma ngicabanga ukuthi akuvubelekile njengamanje ukuthi kufanele ngabe akasakwazi ukukhuluma nobaba wengane ngoba wena uthi ngendlela engibuka ngayo mina angazi kodwa but mina ngendlela engibuka ngayo ngibona ukuthi ikude kakhulu nawe nini indaba yenu niyathandana uma wengane nje uma wengane la emhlabeni siphila uma wengane nawo abantu abahlezi bekhona uma wengane but leyo kushaya umthetho ukuthi uma wengane omunye ofana nawe makangafoni efonela indaba ethinta ingane ngiyayizwe isikhathi ngiyayihlonipha futhi akumele phela afone noma inini ngoba wena niyathandana naye but eyokuthi kumele aqala afonele wena ukini nawe uthazofona futhi ngicabanga ukuthi iprocess ende kakhulu leyo. Indoda yakho ngiyona kumele ithembeke kuwena ngendlela mina engibuka ngayo kodwa makuukuthi mhlambe wena ubona kanjalo angeke ngize ngiphikisane nawe makuukuthi futhi lokho kuyanisebenzela ayikho into esingayenza but ngokubuka ngicabanga ukuthi ngoba na WhatsApp bangakhuluma bafike la bafuna ukufika khona kuyefana. Ngicabanga ukuthi ngoba since benengane egula kubalekile ukuthi bakwazi ukukhuluma. Angazi ubona kanjani. Yeah. Okay. Angithi uyazi ukuthi uyena owayala indoda yakhe kuyona iyamala. Anginandaba nalona futhi angihlangene indaba yomculo wabo mina. Ngizama ukubheka le side lokufuna nani. Okay, Sine.
kulungile because nangu ubhuti la uyachaza kangcono. Understand nami kangconywana. Kulungile. Usungaba ne-communication naye-ke ubaba womntanakho. Kodwa ngiyacela ukuthi ungenzi kakhulu phela nawe nje baba wenza ekuqaleni. Kube nesikhathi ofuna ngasayo uvesana ufone ngisho ebusuku. Kanti uyifuna every day insisi. Not even ngathiwa akukho every day but phela angisangihlali mina nobaba engane. Basi bangikhona beyigena icall yakhe. Mhlawumbe ngayikhathi izini. Ngabo past 9. Oh ingeke kodwa ngempela sisi. Bekuthi ungasho ngeke uthi uzokhuluma ngo past 9. Ayibo phela bhuti siyasebenza. Ngiyacathi wonke umuntu mayibuya emsebenzini ubuya bebhizi nezinto zakhe. Isikhathi sefoni futhi njengoba nginengane eyithodla akukho lula nje ukuthi ngihlale ngisefonini. So sekuyikhathi ukuthi ngiyiphumulele nami ngiqethukele empedeni wami ngisho engikushoyo kunombani lo ngise ngifuna ukukhuluma naye. Manje inkinga usinewuvela afuna ukungibekela umuqa ukuthi imake wena lana ke. Indaba mhlawumbe ungaqali umbhalele mhlawumbe ubaba wengane mhlawumbe noma WhatsApp ukuthi ngingafona yini ufree yini ukuthi ngingakwazi ukuthi ngikufonele if ukuthi into oyifonelayo ayiyona ayiphuthumi kakhulu. Mhlambe iyona ke manje into mhlambe singayikhuluma leyo nobaba wengane kube khona isivumelwano esikanjalo nakhona nami ezinye izinto bese ngenziswa kakhulu ukuthi vele uyangicika ugeli. Uyathanda nje ukungidina uhleze kwi-case yami. Boba nalo ulwazi uma bekhona endodeni ukuthi hayi ukhona bese uyafona mhlambe noma bekuqondana. Bekuqondana sometimes nami bekuyiqondanela kwesinye isikhathi mhlambe kuze kube iyona indoda eshoyo ukuthi hayi ngibhizi noma khona ugeli yabo. Bese ufone ngenkani. Bese ngifoneke ngaleyo ndlela ke nami ukuthi ngimcike nje ngoba vele nawe uyangicika vele. Hayi kodwa ke phela lo macikana ufuna luphele manje ngoba siyakhuluma nje basikhuluma la inhloso uzoqeda lo macikana. Yabo. So mawukuthi khola la unyathele khona kabi sisicela mhlambe mayingakhona indlela yokuxolelana ngiyaye ngithi mina mhlambe makuthi sixolelana ngeqiniso mhlambe singasukuma sihagane mawukuthi si right akho ngxabane sisazobana mawukuthi enhlizweni yakho yazi ukuthi u right lento esiyikhulumela u right akho into esazoshintsha singasukuma nje kube lokuqhawulana mhlambe noma lokukhagana sisiqhubekele phambili nempilo masi right angazi. Ngcono ukuxhawula. Hayibo mbali. Ningasukuma kodwa phela kulungile. Ngicela nisuku. Ukusukuma phela sisi. Buti angizabona ngiyaze. Buti uyambona kodwa umbali ukuthi unako ukungithatha kancane. Unako ukungithatha kancane ngoba kubuka manje afuna nokungithinta. Phela manje futhi asiqali phansi phela lento Nkosi yami siyaqeda uNkulunkulu nomusa. Hawo. Kodwa ngibona ngazuthi wona sinempi. Yona akukona ukuqhawula lokho. Angithweni indoda wayala ngoba na ungasayithandi wena. Yini ixabanisa nalomuntu pho? Ngicela nisukume bose sibami. Ngicela nisukume nime ngeenyawo. Ubeke umqamelo la. Ubeke umqamelo la. Ngicela uhage lo, ngicela nihagane. Mangenzeka. Siyabonga. Siyabonga kakhulu. Yeah. Igama le channel uhlanga media. Igama le show ihwayi mina. Ebantwini bebonke engane ukhetha ukuthi lobo buhlungu ubuzwise mina. Ngicabanga ukuthi silungise ngokuyikona. Siyathemba futhi sizoqhubeka kanje. Akekho umuntu ohaga omunye noma mhlawumbe ikhohlisana ehlomele nasazi. But ngibone ngazuthi konke kuhambe ngendlela. Ngicabanga ukuthi ifanana ngikuthole lo mbuzo ngapha ukuthi ngokwakho ubona ukuthi kuhambe kahle yonke into right. Yaba ikhambe kahle. Okay, ngokwakho? Hayi ngicabanga kanjalo futhi ukuthi kuhambe kahle. Okay, siyabonga kakhulu. Ebu. Ngavela ungani usizoqala ngalaphi. Ngakhuluma ngendaba ethi intombi beyingane. Usinebe nombali. Hayi ngicabanga ukuthi akumele uma wengane umnikeze kakhulu amandla. Uma wengane umnikeze nje amandla nje kucaca ukuthi sekuwumfazi. Hayi ngeke hayi. Akumele umnikeze amandla amakhulu. Umnikeze nje lawo manqoshana amandla eyibone naye ebalekile. Kodwa akuthathe somnikeza wonke amandla. Maso umnikeza amandla nawe engane ayikhona. Enganeni yakho eyomunye umuntu akangeni kakhulu.
angeni kakhulu kuyona focusani njengane nini nasothandweni leni kodwa ezintweni ezithinta ikithi hayi akangeni yabo ngoba phela ingane yasekhaya eyami yebo kodwa yasekhaya ukuze umuntu mabakhela umuzi athi umuzi kababa into enjalo ingane yakini akuyona yakho yabo eyakho phela ngoba wena ubiological biological father uyakhile but at the end of the day ingane yakini so awukwazi ingane yakini kuzongena intombi girlfriend izokhuluma ngendaba yengane yakini intombazana izokhuluma ngengane yakini lezalwa yiyona hayi le ngane ezalwa umunye umuntu ngoba ibelonga kwabanye abantu le ngane leyana yabo so ngicabanga ukuthi unikezile amandla amaningi kakhulu le ntombazane ewulokuze ewumbali unikezile umbali amandla amaningi kakhulu of which is wrong ngendlela mina engibuka ngayo yabo ngoba ukuphawula kwami lokho angazi omunye umuntu ngoba ngicabanga ukuthi enye into eshaya abantu ababukela ishow izinto bazibukela ngemqondo yabo yemicabango yabo kwesinye isikhathi wrong phela mawuwedwa into ungakazi uyikhulume namuntu hleze uyibona right until uzuyikhulume nomuntu bese umuntu akutshela ukuthi hayi wrong ayikho lento oyikhuluma iyabheda lento oyikhuluma but abanye abantu bane mentality yabo yokubuka izinto ngendlela yokuyihlanyekezela of which is wrong ozothi omunye umuntu ya vele kufanele acele kuyena ucela kanjani entombini ukukhuluma nendoda nobaba wengane uzofonela intombi uzofonela omunye uma wengane ukuthi nawe uma wengane uthi makathumele kubaba wengane uma wengane ofana nawe ngoba nje ukuthi usukuthini ukuthi bayathandana bathandana bayini umjolo phela into engaphela nakusasa namanje ngaphela mangasa nje umunye ukuthi nxa athi kuphelile akho into ozoyisaba phela kunabanye abantu bese abahlele emshadweni ngenxa ukuthi omunye usaba ukuthi sashada in community of property so mangase ngithi namhlanje siyahlukana nalo muntu ukuthi iziningi into engizoziluza akho into ozoyiluza ngalo muntu enithandana naye uma uthi gede uyabo so ngibonile nanokuthi usisi lo munye kuthiwa usine ikhona leyanto ngaye engazuthi isenayo lento yokufuna ukuphindela emuva kubaba wengane ngikusho lokho ngoba uke wathinta igama elithi ubudlelwana akanabo manje abahambi kahle okusho ukuthi mamungahambi kahle ubudlelwane lento nginikeza indaba ukuthi usho uyafisa ukuphindela emuva but kahle vele ukuthandana kwaSine nobaba wengane yakhe kulele kuyena kahle ngoba ubaba wengane usamncenga yabo nje bethi usamncenga lo munye ngiyayithanda indlela acabanga ngayo awukwazi ukutshelwa omunye umuntu ngomuntu wakho bese nawe uyakuthatha lokho ukuvume ngoba lokho kuzonixa into ezonixabanisa kumele uyithathe noma kanjani mayisho omunye umuntu until uzuyipruvele wena ukuthi iyona ngomuntu wakho because mawuzohamba uthatha yonke into eshiwa abantu nento ekhulunywa abantu ngomuntu wakho kuzoba nizohlukana kalula but ezinye izinto kumele uyigolozele ithi ibhlungu uyitshelwa but uyigolozele ukuthi bengekazayenza usibani into enjalo ukuthemba umuntu wakho igama lalonto leyo ngiyithandile le ndlela acabanga ngayo ukumthemba umuntu wakhe unokuthi omunye umuntu ekhuluma kabi ngomuntu wami lo muntu konje uba yena nje bekhuluma kabi ngomuntu wami uma wengane ngeke vele uma wengane uzokhuluma kabi ngomuntu wami ngoba vele naye akathandi nje bathandana uzohlukanisa yabo so angithathi noma yini engiyitshelwa omunye umuntu ngiyayithanda le ndlela acabanga ngayo but at the end of the day ibhlungu indaba yokugulelwa ingane ugulelwa ingane kubalekile ukuthi nibazali nobabili kumele nikhulume ngengane ukuthi ukusuka la siya ngalapha nomunye uzokaqhamuka nendaba ukuthi awuyazi ngithe ngemsebenzini ngakhuluma ngendaba yengane neasthma kunomuntu othe mengase ngendaweni ukuthi ingalunga lento okay awulungisela ingane ngosuku lokuthi ngizoke ngifike lapho ngiyilande okusho ukuthi manje yena ngowakho ucabanga ukuthi into ekanjalo ufuna la fonele yena athi manje ngicela utshela ubaba wengane ukuthi ngithe ngemsebenzini ngezwe kuthiwa kunendawo ekulashwa kuyona abantu abane asthma ngicela ukuthi uthumelele ubaba wengane umtshele yake baba sibanibani uthi uma wengane awuyicabanga le process ende kanje isicefe nje lesiya se process uyabo so ngiyacela nakwabanye uma bengane amandla ibani nawo amandla ebudlelaneni beni ningangeni ezintweni zakuboka mfana ngoba ingane yakuboka mfana ukuthi ifike kanjani kodwa yakuboka mfana ingane akusiye yakho uma wengane nawe njengomunye uma wengane so ayikabi zinike nje le nto leyo ukuthi nihloniphana nobabili but ningaze neqele endaweni ezwrong ngiyokushaya idlozi gama lami nguthabiswa kacela xabu